udlala ngalomntana abantu lona wena udlala ngalomntana abantu udlala ngalomntana abantu wena mani yangikwatisa nami hayi musumbamba umbambelana. Let's go. Bafowethu sesiphinde sabuya bafethu nolunye uhlelo uyangijolela olwanamhlanje thanda ukuba sensitive kakhulu because okay ithi ngingasho ukuthi because of what just uhlale lapho ubukele ngani zakwethu iyangijolela le subscribe ulike ucomment ushare so lokho nje simdeliver izinto ezimnandi kanje sibizwe usisi kodwa manje usisi uthi angiyakhona ukuphumela ngaphandle yabo ngenxa yomntwana anayo so sikuhloniphile lokho njengeDuyaza TV sathi kulungile yithi ngene thina ngaphakathi usixoxele udaba lakho ukuthi kwenzakalani leli saka leli ngiyantshontsha mangiphuma la ngihamba nalo anginalo isaka loku so mangiphuma la ngiyantshontsha okay bafowethu ngicela ukuthi ihlale phe kwendaba usisi ukhona khona la eduzane angeke size siye kude sawubona mama yebo njani siyaphila sesikunjani siyaphila igama welcome kwaKaDlamini ngibuya kuDuyaza TV le uyangijolela usibizile sifikile wasitshela ukuthi angeke ukhona ukuphumela ngaphandle sakuhlonipha lokho bengicela ukuthi ke abantu ababukele emakhaya kubo wena obachazelayo ukuthi kungani sila namhlanje. Okay nalibitso la ka Kipiseletso Mmoloki ke na le bothata le papa ngwana ka mo mara no ke libiditse mona cause ke batla le tlo nthusa ka pelanyana a santsana a tswile so le ngwanyeno wa hae a jolang le ena wa mthangane so ngwanyana o ke mmiditse ka bua le ena ngwanyana o ha clinics yena wa dumela vele mara yena wa phega so ni kopa lona le nthuseng hore taba e resolve jwang cause ke khathetse nna no ngwana ka o monyane na le 3 months hore ka ba etsa dilo tsa di etsantsi and ha tshware ha o bua gore fele nje ha di weekend fele ka ska ba mona re ba le ntlong ke mmoditse hore ngwana o sa le monyane tlamela re ba le montlong mara ha re ba le montlong so a ke tsebe or maybe kwa tso gore ha ke roba le ena mara ke mmoditse hore ke tlo roba le ena after jwang mfiti sale le gore ka roba le ene sale maybe kwa tso ke yona ntho ya hae because inka bo ma 6-7 months if not 8 months kore ahile abe sharp yabona into esabhluko yemfethu so awusaka ne ubatla utsiba wena mfethu uqalile ningi ubona uri ntata wakonhlungu utswile tsileng all along nikusamoni ne ha ba tlhubua maka cause na itshwere sharp mara itse ke fetsa pepa ngwana cause ngwana ke mpepile ka di 7 tsa April itse ke fetsa pepa ngwana na ka thomo mmona sana le ditaile ke mmotsa re ngwana di pampers or eya mara o bua kontlung a tagilwe ha re ke di pampers a mpotsa re ebile ngwana ke bike a swa hae ke tsamaye wa bona yena o tla batla motho tlometsa ngwana le ngwa hae go lotse so ha tagilwe so ke mo ke boneng gore mo hona le bothata kwa se yena ke motho ona njwala mara o ke motho right ha tagilo kena mo ntlong wa robala lwantsi nthong enyane fela nje wa phakama so that's why ke bone mo hora motho o ene le phone ha sa batla ke tshwara le tshwara ha ke maybe re dutse so ke re ke kopa re shebelle di series nyana mo phone o tsore wa sa re ke ha phone ga o hana le phone yaka ka bona romo o tshongona le ntho ifitla mo tsaba re mo ifitla ke tshwere ya lla message ya kena ke a understand awusaka ne kupa o botsa hore unali dilemo tse ka utlwana le motho re na le 5 years 5 ne ene ke ngwana wa lona mathomo ke first born wa sebetsa ntate wa sebetsa okay ya bafethu le like I said before at the beginning of the episode ukuthi this one is sensitive you understand so kulungile so sizozama ukuyilungisa sibone ukuthi silungisa kanjani special asingakhona ukuphesha khona ukuthi at the end of the day usisi asizakale usisi athola iclosure usisi athola iqiniso lokuthi kwenzakalani you understand into engiyithandayo ukuthi uthi usisi umama lo ajola nawo usisi la ajola naye akaphiki kuyavuma kodwa manje inkinga inobaba wasekhaya kuyena ophikayo ukuthi akayenzi le nto so njengoba sisi wami sila njengamanje ubaba wasendlini yena ukuphi since itse uyamakule ngaso buyile no selona lina katswile I'm sure you hold 2 hours no watswile alright ke a utlwa ngwaneso ne a re etse so ne a re bitse auso le yena re utlwe story sa hae ne auso aka ne kopa utla hayi kunzima if you
you enjoy sports predictions and online gaming entertainment, you can check out EasyBet, a licensed South African betting and gaming platform. EasyBet offers a 150% first deposit match bonus, up to 1,500 for new users. You'll also find competitive soccer odds, plus a wide variety of entertainment options, including slots, crash games, and live dealer games. New users can receive a 50 Rand sign-up bonus with no deposit required. To get started, sign up today and use the promo code DUYA50 to claim your 50 Rand welcome bonus. EasyBet Group Pty Ltd is licensed and regulated by the Eastern Cape Gambling Board. Ngicela umela sisi wami. Sawubona. Yebo. Ninjani? Right. Hayi nami ngine right. Usisi lo uyamazi? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Ukumbona nje. Ngokumbona. Okay. Usisi bengikhuluma naye la. Usisi uyakhala. Ukhala ngobaba wengane yakhe ahlala naye. Uthi ubaba wengane yakhe uthandana nawe. Uye wakulanda wena wakhuluma nawe, wena wangaphika wavuma ukuthi uyathandana nalo baba wala ekhaya. Kodwa manje inkinga ukuthi ubaba wala ekhaya uyayiphika yonke lento lena ukuthi yena akayazi. Ngicela ukuzwa kuwena ukuthi kwenzakalani. Hayi siyathandana mina naye vele ngimtshelile usisi ngizange ngala lutho ngikula ngizongibuza. Mhlambe mina bengazi ukuthi unomfazi endlini angangitshelanga mina. Ubengakutshelanga lokho. Sikiyeke ukuthi unomfazi endlini unanomntwana omncane. Uthiwa umntwana una 3 months kuphela. Yabo. So ngicela ukubuza kuwena sisiwami sekunesikhathi esingakanani mhlambe wena nobaba wala ekhaya nijola? Sina 2 years. 2. Yebo. Yes. Manje njengoba ubona sisiwami ukuthi situation inje la ekhaya, uzizwa kanjani? Hayi. Akukho right ngoba nje unomntwana kodwa mina bengazi ngoba ngangitshela ngifihlelele ukuthi unomfazi unomntwana. Kube ngiyazile bengekho nje ngivuma ngoba umama ingane enganalo ubuyisi kuzothiwa yonke imali yakuwena. Yebo. Sisiwami ngicela ukubuza kuwena ne njengomnikazi wendaba ubufisa ukuthi siyisolve kanjani yonke lento? Hayi mina bengifuna yena azozikhulumela ukuthi yena ufuna bani uyeka bani. Even if angathuyeka mina it's fine ngizozikhulisela ingane yami. If ukhethe yena, if ukhethe mina nakhona ngizomxolela ngoba vele angeke uzuyithola indoda eperfect. Ukuthi nje ngimxolele isihlale phansi silungise ngoba sesiside lesikhathi. Yeah, 5 years iningi kakhulu sisiwami. Iningi kakhulu 5 years. Mhlambe nike nazama ukuthi angazi mfethu asikisa abazali nikhulume nabo ukuthi ayibonanga ubabaze sephuma endleleni bengicela ukuthi asikise ningikhulumele naye. Ngizamile ukukhuluma nomama wakhe nabo sisi bakhe bambizile vele kwahlala phansi kwakhuluma yaba ngathi umuntu olalelayo vele mara indaba iqala makadakiwe. Suka khona lapho. Ilungile sisiwami akunankinga. Uthela umuntu sekune almost 2 hours ngekho. Sisiwami ngicela ukwenza kanje ne. Angeke ngikubuyisele lemumva. Ufuna ukukufihla khona la. Ngicela nje ungimele la. Yabona ngemumva la? Ungimele la ngizokubiza mase ngikudinga. Ya, ume nje la. Sizokwenza kanje sisiwami. Bafethu kunabantu abahlezi beyibuza ukuthi uDlamini vele akhipha ifone bese yafona inamba uyithathaphi. Ithi ngicela ukuyicacisa le. Umuntu mangaba bhala esibhalela ushiya yonke information yakhe neyalo muntu azwana naye. That includes inamba. So mina what I do is I take those numbers ngifake efonini yami ngistore ngegama engaziyo ukuthi ngizolikhumbula. Uma ngabe ulifakile igama lakhe ngistore ngegama lakhe. But usually ngisebenza igama engazi ukuthi ngizolikhumbula mina. But anyway it's fine. Sizokwenza kanjena ngizocela usisi uzoyenza phambi kweni lento nibuka uzofaka inamba. Bless you. Awubakithi.
Akusekuncane. Eish. So siswami ngicela ukuthi ungifakele inamba zakhe la sizomfonela. Ya bafethu ezinye izinto asenze kanjena ke siswami simfonele sizwe ukuthi eish. Ya lezwe sobhlungu le. Enzima. Hello. Hello. Ukuphi ukude? Ubanga Thomas. Hawu, yimi baby kanti phuma uthi uyaphi? Inamba yabani ke? Abi. Hayi ifone number yomuntu nje ngicela ukuthi angiboleke because angina airtime. Ngicela uze lana endlini fast. What about you? Ngicela ushashe ubuye manje kunento engifuna silungise la uzongisiza nga something. Yini manje? Nini khona? Awoza phela uzongisiza ngeke ngicela umunye umuntu oyindoda azongisiza ngoba makufika la uzohlukula. Okay ngiyezwa la. Sharp. Yo motho wa swaka eish kare o mathata. Na vele so. Nkare ubushayile so. Mina kuhle so. Vele sibaka sasisamele ngivele ngibona uri hayi makhuleni. Eish. Eyadlaleni. Mfethu mara senitshena mfethu. Usiya msado wawo lengwana hawa vayo wamakhulini. Lona jwala. Bafethu hayi ngiyanicela bafethu ngiyacela. I'm not saying nama men expect kulezi zinto zothando but what I'm saying is azizama ucabangelana bafethu. Yeah, if ungakhona ukuyicabangela wena cabangela ingane yomuntu lo osuku uhleli naye because mase kunje it's not nice. Yabo, it's not nice mfethu akukho nice angifuni uqamba amanga. Siya understand ukuthi abantu bayaphuza and they do all those lokho ngeke sikuvimbe but nje. Yabo. So umuntu wakho lo uphuza mangama Friday kuphela noma nje. Uqala Thursday until Sunday. Manje kule Thursday until Sunday kuyenze ukuthi angalali endlini. Yeah. Kule weekend lo lala kayi1 endlini. If ule Thursday ulele endlini, Friday, Saturday, Sunday. Akalali. Siyahlala manje. Lethela ama camera la endlini. Hayi bo kunini ngikhuluma nawe awuzwi msona. Hawu. Yini manje? Mfethu. Naphi ngicela uzoma ngapha. Ngobani? Ha. Ngizobani? Ngizozichaza ukuthi ngizobani. Wobabize? Yimi ngibabizile. For yini? For wena nalomuntu wakho omshangano ojola naye. Kunini ngitshela ucanga ukuthi angiyazi lento le. Phela ngimlandile lo muntu lo ngakhuluma naye wavuma. Ngiyanisukela. Uyamazi. Uyamazi. Hawu, ukhohle ukuthi ngitshela ukuthi umithi. Ukhohliwe. Umithi. Ngitshelile udakiwe lo ngitshela ukuthi umithi. Hayibo. Hayi uyagula wena. Uba ugula usisi? Uyagula. Uphethwe yini? Hayi. Uphethwe ikhanda mthamba ngazi. Akuwena uphethwe ikhanda? Yena. Mhlawumbe wena uphethwe ikhanda. Mina ngibona ngathi uphethwe ikhanda. Wona ngathi mina uphethwe ikhanda. Futhi akulona ikhanda kuphela likuphethe. Yini niyathandana? Ha, wayufaka mina pho. Nenzani? Mina ngingena phi lapho mfethu? Wawufaka mina. Beba ama camera wami. Ngizenye ukubizela ama camera ngoba vela awufuni mina nawe sihlale phansi sikhulume size sana kini ngakhuluma nomama wakho nabo sisi bakho still awumameli usaqhubeka kuyayenza lento le yakho le. Wena ukungixosha ebusuku nomntwana ngihlale ngaphandle. Ungikhelele uhambe kuye nomfazi wakho. Wena mawamba uza ngesikhathi sakho angendawo mina. Mawathola ndokhile. Ngicela ume ngapha mfethu, ngicela ume kanje. Ungabalekile ikamera yami. Mfethu, igama lami ku-welcome ngakwaDlamini. Usisi lo ungibizile. Ngifikile la. Unenkinga usisi eyakho. Ukuthi wena kunomunye usisi womshangano ojola naye. Lo sisi ojola. Awuna mshangano enjola naye. Awumazi? Angimazi. Yo. Uthi sengaphandle Simphiwe? Okay. Ngicela siqedele la ngaphandle bafethu. Angimazi. Cela ume la bhuti wami. Cela ume la. Mane. Kodwa ngazotshela into yokwenza phela. Usulwisa mina phela manje.
Angulwisi. Nakho uthi ngakutshela into yokwenza. Into yokwenza. Okay, imali afuna kuma khona ke mfethu. Umile ke mama. Kodwa umela ngithe ima khona ngithi. Ubuziphatha kahle mawuthola isikhathi. Wayefuna ukulwisa mina manje. Ngoba mina ngila mfethu ngithi ngizosiza. Umile manje. Ilento engisho umela ngithe ima khona manje silwelani. Wawungilwisa ngalokho. Uthi ngiqhubeka. So mfethu lo sisomshanga nojola naye. Imali oyenzayo suyisa kuyena. Amapampazi ubisi lengane ini ayisathengwa. Usulala ngaphandle, ulala nalo sisi. Wazi kahle ukuthi umfazi lo mshela endlini. Ngiyahola igrant. Imali egrant ingenakho le esebenzayo wena iyapi yona? Naye ngiyamnikeza manje. Umnikeza nini ngoba ecomplaina? Ugcina nini ukunikeza imali wena? Ngingaka komashonisa. Last week ngikho 500. Oh, manje 500. Ma I-500 nobisi. Ukudla mina ngidli mina. Yadliwa. Uyakulala ungadlanga. Ngoba ngiyema. Uyazi lokho kudla usuke uthenge ngayiphi imali? Ngaleyo ngimgayo nami emneza. Imali into omgayo yona mfethu. Ngithe 5. Iphelelaphi lo 5 yenzani? Ngoba namapampazi nobisi ayithengi. Ngakhona athi socina sangisazwana. Singamane singazwani mfethu. Vela sisazwani already. Singamane singazwani. Angizanga la kuzozwana nawe. Singamane singazwani mfethu. Yabona mabu ufuna iye lapha ayiye lapha anginankinga. Singamane singazwani. Angifuni nje ukutshela manga. Lento yenza kulosisi wrong. Umntana lo mncane lo una 3 months. Indaba ukuthi uphume uyolala ngaphandle wena uyobhebha ngaphandle walo umuntu usisi lo esanengane encane la ngaphakathi ayenziwa. Mncane umntana 3 months mfethu. Ufuna ukulala naye while esahila. Wazi kahle ukuthi ubuye kobeletha lo mntana lona. Awusakhona nokumlinda. Umbonisa ukuthi uyamjabulela ukuthi ukulethele ingane. Uthi that's why uthi maybe lo mntana kusungo wakhe ngafuna ukulala naye. Ustabhoni kandlelani? Ustabhoni. Ikhanda lakho uyambona njengoba neso. Unjani? Mawubize nina la. Ngoba ukhathele wena. Angithi akakhona ukukhuluma nawe. Wena akakhona ukukhuluma nawe. Uhlezi udla amankwebe nje ubudla amankwebe nje ekseni kanje. Sekuseni manje. Uphumela wathi emakuleni selokhu uhambile. Ekabani? Ekseni. Kunini kanti manje? Kunini isikhatsini manje kuwena lesi? Angazi ku. Mophuma la umshiya nengane encane uthi benze njani? Hayi ingane yami ngiyakhona ukuphuma nayo mfana. Iyapi ingane ina 3 months ingane ayiphumi isencane ayiphumi iyapi 3 months iyapi ingane? Izohamba ihogela yonke imoya legcwele yonke le ndawo. Ungacabangela ingane ungacabangela uma wakho lokho kwenzayo. Hayi ingane ngiyacabanga. Awuyicabangeli ukuthi uma ngitshela ukuthi uzophuma nengane uhambe nayo. Awumcabangeli, uyamchaphaza. Uyamchaphaza mfethu. Last umama ukutshela ukuthi mangiceda ukuteta la ngihambe ngiyohlala naye. Wayayiza inkani wena wathi ngizohlala nawe. Kanti bongibizela khona lokho. Kade wena washada umama noma washada wayini? Ube umnakekela uma wakhe angithi. Angitsho uyahluleka. Uyahluleka wena ukumnakekela. Ube uhlala noma wakho uyamnakekela amenzele lezi zinto akumele azenzele zona. Uyahluleka wena umshiya la. Awulali nokulala la endlini wena uyaphuma uyahamba. Hayi. Makwenzeka into la wena ungekho uzoblema bakusasa. Uzoblema yena ngithi. I-wrong lento yenzayo mfethu. I-wrong awuthami lento yenzayo. Yeah, i-wrong. Ayenziwa mfethu. Ayenziwa. Kumele ngabe uyamhlonipha lo muntu wesifazane. Useyinhlungwini. Hayi mhlonipha neyamthanda futhi. Awukhombisi kodwa lokho. Uhlonipha Friday ulelephi? Mangihlonipha Friday ulelephi? Wasingakhulumi sithi. Ulelephi? Ubuza ukuthi Friday ulelephi? Hayi. Ulelephi? Baba ngani bakho labazile bazokufuna. Ukhuluma ngapha? Amanga. Hayi amanga ukhuluma amanga mfethu ayenziwa lento yenzayo. Ngene ezomndeni wami. Kodwa ungibizile sengila angikwazi ukubuyela emumva. Ngingayilungisa ngale. Kumele siyilungise lento. Ilungisa uba. Mina ingakho ngila. Yayilungisa. Ngiyayilungisa. Asenze kanje. Angithi ngifuna siyilungise. Mama ke. Hayi musumbamba, umbambelana. Ngizokubamba nami musumbamba. Ngawami umbamba ngizokubamba. Ungambambi. Uzobamba omunye mbani? Mina ngizobamba wena ngoba wembamba. Uthi ungambambi. Uthi ungambambi. Umuntu wami lo. Kodwa uthi ungambambi. Wena nama. Ilungelo lakhe lokuthi ungambambi. Shift aniva. Shift siyakuphi ungayilungisa ngalento? Hayi. Si shift la usalichaphaza lengane yabantu. Hayi mchaphaza. Uyamchaphaza ngoba kuba umchaphaza umphethe kahle ubengekayenzela into ayenzayo manje. Ubengekasibize size la. Siswami ngicela uze. Nguphi ke lo sisi? Ubuza ba? Ufuna nini? Siswami wozumela, wozumela. Ufuna wena. Ufuna nini? Ufuna wena. Naye umfazi wakho. Hayi. Uyangifika manje ungazi. Hayi.
hayi awungazi uFriday lokho nakho besingekho Le ndaba ya Friday bekuyi-one night stand. one wasina uthe wena ngoFriday ubulele kubangani bakho umngani wakho lo hayi nami uyangimangaza sadibana. hayi uyangimangaza uye umngani wakho nalo ubulele kuyena uthe wena ulale banganini bakho Friday umuntu mina ngangitshelanga ukuthi unomfazi nami ngibona amakhamera angithusa njengoba ngikwabona ngangitshelanga ukuthi unomfazi uyabona ukuthi umuntu ongenaqiniso Ebehleze embona. ekubona kuphi Uyangazi lo. awusuthe wena abantu bakino bafuna umshangano ngoba uright nakho awusawafuna amazulu ngoba athanda imali mina ngithi ngoba amashangano ayasebenza Kusho wena utshela yena. Bakhuthele bavula amakhishi nanani. manje wayutha mina awufuni ngiyosebenza awufuni hawu ungathi ini mina awufuni ngiyosebenza awufuni Wena awufuni ukusebenza. Wena ufuna yosebenza. umsebenzi eShoprite wena hawu ufuna ukuthini Keshi. Wazomgquma la endlini wamzalisa ingane waqedwa wamshiya la endlini wahamba oganga ngaphandle ngoba uthi ufuna Lokho umntwana kube kimi yiphutha. nami ufuna ukungenza kanje njengoba wenza usisi Kodwa iliphi iphutha mfethu okhuluma ngalo manje lobo ngitshela Iliphi ngayo ukuthi iphutha? mitho muphi akusuke lo akekho mithi. imubi shuthi khona omunye usho ukuthi kunomunye ke mangayena lo shuthi khona omunye Ngoba sasebenzisa icondom. wena naye usebenzisa ikhondomu nobani No. ukambela wawuqamba manga melana manje usizomdala nganga khuluma manga ufuna umntwana kimi wena ufuna omunye umntwana usahlule ukondla umntwana lo naye manje la lo uthanga namntwana lo uphike yakhe ingane uthi awunayo mana uzohamba nami eMozambique lo ha manje uyaphika mawubona umfazi wakho Bhuti wami uthe kumfazi wakho lengane le akuyona yakho busho ukuthini mawusho kanjalo mawuthi lengane akuyona yakho Hayi. Ingane yami. usuyayivuma manje ubukuthathe lapho ukuthi ingane akuyona yakho Nawunyanyisile bafu. unyanyiso bayimi nginginyanyisa Kodwa awuzila kwami uzembuza into eziningi. ngilana kuzongenzani ngila sengifikile Wayesingangena isihlale phansi. wena nobani phansi nobani wena nobani hlala phansi nobani uhlale phansi nobani nobani phendula phela Singena isihlale phansi. hayi abantu bonke la kumele babone ukuthi uyihlazo kangakanani uhlule ukondla ingane yakho uyihlazo lento yenzayo uhlule ukunakela ingane yakhe na 3 months uyaphuma ngaphandle uyothatha umunye usisi womshangana From now on sakuphelile. kuphelile manje lo mntwana mithi yena mfethu uyiflop yezwa hayi uyiflop awuthema ngifuna uqamba manga uyiflop yabona lento yenzayo iflop iflop lento yenzayo udlala ngalomntana abantu lona udlala ngalomntana abantu lona wena udlala ngalomntana abantu wena mani yangikwatisa nami hayi musumbamba umbambelani uyapeta wena lana uyapeta iphela kanjani buyela la indaba zakho usubalekela indaba zakho la Wasitshanya wena ufuna ukufonela amaphoyisa wena uyapeta umpetho lento yenzayo hayi suka uyapeta ukuba wenza izinto right ngaba sikulwisi ngishangana manje ngiyamaphilisi mina ngendaba yakho wena i-wrong lento yenzayo mfethu man uyabona manje abantu besifazana ababili bayalwa ngenxa yakho ujabulile wena makunje manje ujabulile makunje Phela mfana. angeke sambe ngoba sekusho wena sifuna ubonela amanyala lawo wenzela ungahlonipha abantu besifazana abayi2 masingahamba uzosenzani Zovala umnyango. umsebenzi wakho so njengoba nimbonenza so ngiyambona udakiwe kungcono nami ngipaka imithwalo yami ngihambe ngoba ngeke kahle siswami ngoba mawaqhubeka uhlalela nalo izinto azizukuphela kahle ngiyavela azizukuphela ngoba kahle bedakiwe njengamhlanje mina nomntana msenkingeni ngcono ngivele ngipaka umthwalo wami ngihambe itsila wenza inkani uhambe uyohlala nomama wakhe owubuyele kini kuphela kubo uyohlala noma wakhe owuyibulele kini siswami ithini yakhe indaba makunje hayi nami ngisangifuni
mina soyiruthisi bengazi ngoba ungiqambela amanga nomfazi mina kuye ngiphumile ngizosala ngisolve indaba zenu nina ababili uma ukuthi uyahamba uma ukuthi uyahlala ngeke usazongibona nawe nangelinye ilanga maybe abanye mina hayi ngiyaxolisa shem mfowethu ngenza isilima sakhe hayi mina anginankinga nawe ngoba awumlandanga umuntu onenkinga uyena ongakwazi ukuzipha ibhuku lakhe uye sisi wami ngiyabonga kakhulu yezwa sabona ngiyabonga ungahamba sisi wami akunankinga mntama ngiyakuzwela mfethu angifuni uqamba amanga ngiyakuzwela because unomntwana omncane ona 3 months incane uyezwa khona manje uyamuzwa uyakhala ubhizi yamvuruvaya njengoba edakiwe kanje ngase wayakhala lo mntwana vele akamfuni makadakiwe awuthi ngibona lo mjida wenzani ingane nawo alright otherwise bekuzoshuba sisi wami ngiyacela mfethu ngicela ukuthi wenze kanje hamba uhlala noma wakhe yabo ufika umtshela wonke amanye umfonyomfo la wenza uhlale naye uphume intweni uzoba right vele nami ngicabanga ukwenza kanjalo la isangikhathele nami hayi ngiyabonga sisi wami siyabonga mfowethu ungahamba sho bafowethu sifikile nizwele niyibonele silungisa la sizama ukulungisa khona mangalunga kulungi but la kuzolunga into esoyenza masuka la sizokwenza isiqiniseko ukuthi lo sisi lo uyasuka la uyahamba uyakuboka le ndoda yohlala noma wayo ngoba vele uma kale ndoda befuna ukuthi lo sisi azohlala naye ngoba esenomntwana omncane asinakekeleni abantu besifazane bafethu alukho oluningi engizolusho siDuyaza TV sifikile salungisa ngoba masifikile kuyalunga simphiwe ngintshitshi vum gone ka